Hayi, jaga ngingayibambele emathupha. No-KB naye afike, same thing, ufuna imali naye uTiger amnikeze umsebenzi ofanayo ukuthi akayontshontsha inecklace ukuze azomnika imali. Tshele kuloya muzi necklace babakhona wayeyisosha yabo, good stuff. Bese uze-celebrate, alikhumbula uzalo, uma kuwukuthi awulibuka uzalo uyamazi uSibuna. Uze-celebrate ahambe ayohlangana noSibuna, bakhulume, afonele uZama ngoba angithi wayithatha inamba yakhe. Bese ethi ucela bahlangane endaweni ethile ngesikhathi esithile. Esa-drive-ke shuthi uZama esaya kwi-destination bathatha imoto, kodwa ngenhlanhla ifoni ade eyibambe ngesandla bangayithathi. Khombisa kona nje ukuthi yinto staged le. This whole thing is staged. Umuntu isigebengu sangempela sesingesiyiyeka ifoni, sesosale sesithi letha lana ifoni. Ngoba sesisakhanda lesigebengu.